Sawona bhuti wami njani? Yebo ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Igama mina nguNomfundo waKambathu, ubhuti ngabe uba igama. Igama lami mina ngiwucili wakashonga. Wakashonga. Yebo. Ngabe ngiyakuthakazela ukuba ithakazelo zakashonga ngiyazazi. Bhuti wami, welcome to iJoka TV. Siyayithola udaba lakho ukuthi usibhalele la ekhaya ngoba udinga ukusizakala. Ngabe isitori sakho sikanjani ukuze nababukeli emakhaya bezozwa? Okay, isitori sami sikanjena. So benginentombazane, intombi yami kahle kahle girlfriend. So ebengithandana nayo. Intombi yami yaba umuntu owaphasa umatric but kodwa yangaphasa kahle because ibidinga ukuya kuma tertiary level kodwa ngokwama points ebishayeka. Oh yeah. So ngase ngokuthi mhlasimpe akhona ama extra classes la ukufundelwa khona ukuphinda khona umatric okurelate khona just to upgrade ama points ukuze wenze le career osuke uyifisa. Usisi ngazama umxhumane ngoba ngangibheka ngisho nakuma social media kwakhona isikole esenza wona ama extra classes and kukhona umfowethu engangimaza oyena owayedume kakhulu ukuthi kuleso sikole so uyakwazi ukuthola ama points angconywana ngoba kwakufunda wonke umuntu nje leso sikole wayesiphakamisa shothi ngagcina senginendlela yokuthi usisi lo engithandana naye ngimxhumanise nakhona laphana ngizama yonke imizamo ukuthi agcine esitholile isikhala sokuthi afunde eze kona lama extra classes. Ngokuhamba kwesikhathi usisi bamthathe afunde kube right nje kube kuhle. Ngokuhamba kwesikhathi ke usisi lona kanti kunezinto asezenza useyajola naye lo mfowethu kodwa mina angazi. So ngithi bhuti wami uyajola usejola ba kushuthi ubhuti lo i-lecture usejola ne-lecture yakhe. Yes ujola ne-lecture khona la uyabona. Ngibe umuntu kodwa mina ongazilutho. So udaba ngilithola ngoma wengane yakhe lo mfowethu lona ofundisayo i-lecture. Shuthi all to found out ngoba phela mina ngazi ukuthi untombazane lo oyengithandana naye siyapostana senza yonke into sikhona even nana ku Facebook uyabona siyabantu nje olikhombisayo uthando ukuthi lu right uyabona. Uma wengane lo to found out ama message uma epage ifoni ka brother lo i-lecture wathola wonke ama conversation entombi yami naye lo bhuti lo ukuthi bayajola uyabona. So usisi lo uma wengane zakhe lo mjida lo wayeseke engitracer aze angithole angitshele lonke udaba. Lapho wena akukho bukusola mhlawumbe ukuthi ngabe useyajola? Akukho bengikusola cause ebe umuntu phela obebuya asho nje ukufunda amncome nalogayo uthi ufundisa kahle and abantu bayamncoma uyabona ngokuthi mina ngazi ukuthi uyofunda. Kodwa mayisefika enza lento lena kwakunzima ukuthi ngikuthole lokho cause waye umuntu wayehidile and nje kwayena lo guy lona mina ngangazi ukuthi umuntu mhlasimpe ofuna umngani wakhe uyabona. So uma ngitshela nanokuthi awusibanibani fanele avele amthanda ngoba usibanibani uyamthanda ngempela akamnikeze nje ila mina ngazi ukuthi nje lo mjida ufuna usisi lo omngani wakhe uyabona. So also found out ke udade lo bese yangitshela so bese mina ke ngiba nokuyombuza lo mfowethu ukuthi hawu mfowethu so ngithola udaba olukanje and futhi ngilithola ngoma wengane yakho also found ukuthi ubambe izinto ezithile i-conversation yenu manje mengimbuza lo guy lo aphike uma wengane ngalesikhathi exoxela udaba ebikela udaba wakusendela mhlambe i-evidence yayo. Yes wangiscreenshothela wangisendela yonke into ngoba ngamnikeza ngisho nane number yami ukuthi WhatsApp akuyona yonke into so wangitshela nje ngayo yonke into mayelana nabo bobabili la wangisendela ngine proof nayo yonke into uyabona. So uma ngixoxa nalo mfowethu lo and futhi ngimtshela ukuthi nginayo yonke iproof
ngigcina ngimkhombisa ukuthi nakho u1 no2 no3 ngelanga elithile wena wawukhuluma nesithanda sami kanje kanje, ngelanga elithile wawukhuluma nentombi yami kanje kanje, yonke into iproof and futhi nanokudayithana kwenu yabo kukhona yabo. Yeah. So lo mjida lo avele avuke indlobane mina ethi akathandani nentombi yami and futhi yini engihlanganisa noma wengane yakhe. Yeah. So kahle kahle shuthi kwakwathina besijola noma wengane yakhe ngoba simenza isilimo uyabona. Nje kuze kugcina ke shuthi kuba namagama ayizinsongo kube nokusongelana nje kuze kungathi mhlasimpe ngiyeza ukuthi manje ngiyashisela ngoba naye wagcina sekhuluma amazwi angekho right angenza ukuthi nginyukelwe umoya. So sayisagcina ke sesifika emandla ekuthini siyabambana lapho sabambana lapho sithi kwalanyula. So kulanyula abantu befuna ukuzwa istory ngibachazele sonke istory ukuthi no ubrong kube kanje shuthi ngaleso sikhathi usisuphi uke wambuza noSisilozwana naye. So usisi lo engizwana naye vele ngimbuzile already ngamkhombisa futhi yonke into uyabona shuthi wagcina yena esengitshela lonke iqiniso njengokunjalo balo ngoba phela iproof ikhona. Lo ngicasula ukuthi uyaphika although noma ngimtshela into eyiproof kodwa uyajika futhi lapho uzothi mina shuthi kuyacaca ukuthi kwayena bengimenza isilima bengijola noma wengane yakhe yabona. So kuhambe isikhathi shuthi siba abantu abahlukana abasilamule kuhambe isikhathi kukuphele into ekanjalo shuthi bese kuyaduma nje endaweni ukuthi vele ngoba lo mjida umuntu okhona sikuyona indawo kodwa not ukuthi sisondelene yabona kuqhelile ngokweyigodi but kodwa singaphansi komkhandlo wodwa yabona. So kuthi makuhamba isikhathi shuthi bese kuba nenkinga eyenzakalayo kulomfowethu lo mfowethu kahle kahle watholakala endlini yakhe eshonile. So kwasa nje ekseni eshonile ngicabanga mhlasimpe kwaba inyanga kwenzeke lento mhlasimpe inyanga namasonto kade sixabene vela ngifuna uqamba manga siswami akhona amagama ayizinsongo engangiwakhiphile ukuthi angeke iziphelele iphele kanje le ndaba kodwa ngathi sengizwa ukuthi umfowethu wehlela isehlo esikanje ushonile vele wonke amehlo abheka mina ngoba kunegama lokuthi usibanibani usanda kuxabana nobani and futhi akuphelanga kahle wonke umuntu vele unayo lento ukuthi usibanibani walwa nobani and kwaba namagama yes nawo wawakhipha amagama nami ngawakhipha ngathi ndoda ayigcinile eyamadoda ayipheli. So uma sekuqhamuka istory sokuthi ushonile and ukushona kwakhe kwaba indida ngoba watholakala ewumuntu oshonile endlini yakhe. Umuntu oqala owasuspectwa imina kanti angifuni uqamba manga siswami ngakungazi lutho. Yes although ngangizohlangana naye futhi iqhubeke impi ngoba kuninga akushilo okwangicasula mhlasimpe na kwakuzogcina kufinyelela lapho kodwa ukushona kwakhe akusona isandla sami siswami akusona isandla sami kwakhulunywa njena ngoba ngisho nalamaphoyisa afika ekhaya abuza kwaukuthi vele angiyena umuntu futhi ohlalayo ekhaya ngumuntu obuya nje ngaleso sikhathi angihlale ekhaya. So inkinga yami ilapho siswami ngoba ilento iyangidla kakhulu ingakho ngibhalelela iyangidla kakhulu ukuthi ukushona kwalomfowethu kwangesona isandla sami kodwa ngiyafisa ukuthi abantu besithole isiqiniseko sokuthi angizange ngize ngimbulale. Angikaze ngize ngimbulale yilokho nje siswami ngoba ngisho nanezingane zakhe ngisho naye ke uma ingane zakhe so okwawuyena wayengitshelile kwayena wagcina esengibheka eseqhathanisa although noma ngisho ukuthi akusimina yize noma ngiyabona ukuthi akangikholwa ngoba manje akwaziyo ukuthi kahle kahle yini eyambulala ngoba nje kuthiwa wamelo umoya nje
manje abantu abaningi batshela ukuthi mhlambe ngamhlasela abaningi ababeka indaba ukuthi mhlambe ngamhlasela ngamkinya o ngamcindezela ngesiqamelo kodwa angazi lutho sisiwami ngifuna uqamba angazi lutho ngoba even nane case akwaba nzima ukuthi ivulwe ngoba akwaziwa ukuthi wabulawa yini kwathiwa kulindwe udokotela kuphela udokotela kwabuye mengithola kwathiwa wamelwa inhliziyo nje kwaphela kodwa abantu abakholelwa lokho bayitshela ukuthi izimo inhliziyo usho ukuthi khona into ethile engayenza mhlambe ngaye enyangeni ngamhlasela kodwa akukho okukhomba ukuthi ngamhlasela ngoba kwakhona emngcwabeni wakhe kwabanzima ukuthi ngiye ngoba vele kwakunamafowabo babe namagama okusonga up until kuze kube manje banakho ukusonga ukuthi umfowethu washona nje ngeke kuze kuphele kanjalo kuphele nje manje ngiyafisa ukuthi ngibe nokusizakala na ukwazi ukuthola uxolo nje ngoba angikaze ngize ngibulala. Siyakuzwa bhuti wami, siyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukuthi ube nesibindi uthathe igxathi la phambili ubhalele ohlelweni lala ekhaya ukwazi ukuthi uclearishe igama lakho nawe ukwazi futhi ukuthi uthole ukuthula emphefumulweni because angisho uma usuye ekhaya awusakhona ukukhululeka ilamagama lokho ekulandela usuhamba ujeqeze waphela nabafowabo ubhuti lo wahamba emhlabeni kusho ukuthi nabo babethe bazoyiphindiselela. Yes bazongi-attack uyabona. Hayi siyabonga ukuthi ukwazile ukuthi usibhalele ohlelweni lala ekhaya ngiyathembisa ukuthi eziJoga TV sizokwazi ukuthi sikusize nababukela emakhaya ngiyathemba ukuthi bazoqhamuka nesisombululo saludaba. Babukela emakhaya ngiyathemba ukuthi sizwile sonke udaba labhuti ukuthi ube nesicelo ube nesifiso la sokuthi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga umphakathi ukhona ukumuza ukhona ukuthi umlalele udaba lakho ukuthi akaze abe nesandla ekufeni kwabhuti akaze abe nesandla ekuhambeni kwamufi. Siyafisa ukuthi nabamndeni mawukuthi bayezwa bayabona lapha emakhaya ukuthi bafise uyafisa ubhuti ukuthi bakuthole enhlizweni zabo ukuthi bamxolele noma engenzanga lutho balamkele uxolo lakhe ukuthi akaze ambeke isandla ubhuti akanasandla ekuhambeni kwakhe ubhuti. Besicela ke babukele lapha emakhaya ukuthi nibeke uvo lwenu ukuthi ubhuti angasizakala kanjani. Siyabonga.